Leli bandla elidala seliseGoli. Sekuyithi mfowethu abantu bendawo egazi ungayibuyephi mfowethu bayokutshela ngathi. Lalela. Yebo. Uyasibona lesihlobo. Ngiyangena. Asamse khona egazi umfana phela lo. Wena dina nalesikakukabe simnyama ngiyangena. Lo umfana wegazi asamse kuyo. Kodwa zinhle bese ngishilo nje ukuthi into endala leyo. Oh, kumele kwaziwe-ke ukuthi uMkhwanazi yena uhambe eshela wonke amantombazane-ke qhamukayo. Usoyishela wena. Akusiyo ngale ayikho ngale ndlela. Injani-ke Mkhwanazi? Laphana ubhuti wayethe angimsize eyomisa leya nto. Niyasizana nje. Hawu ntombi emhlophe. Iko inkinga yenu madoda. Wevela mama. Umsindo wona thula la eduze kwami. Ngize khona lapha. Ubani-ke wena? Mfowethu, hey asilo asilo. Ambo. Mfowethu la. Uthu awudile naye ngisiphi. Mfowethu. Buka Ubani wena bhuti? Yini ubhalisa amabhasi nongibuzisa. Lalela. Awukahle mama. Awulethe lihlafuna popula. Uza uza. Kanti yini madoda ne Eh, kwenzakalani? eh, Hey eh, wena. Lalela. Sondela, sondela. Umfowabo baba. Hayi mina bhuti bangibiza uMkhwanazi. Kuza kanjani ukuthi usisi wakhe bemhloboni bemnyama? Akusuye Yini yakho Yini yakho? enhle kanje? ayilutho. Nenzanani? Khuluma lo. Lalela kwemkhwanazi le. Kuzomele senze iqhinga lokuthi umtshele udadewenu ukuthi ngiyabuka. And mase ngibuka Angeke saba mnandi. uwena uzomkhipha. Ah kunjalo. Sizwana mkhulu. Kunjalo bhuti abadala. Ngabe umlandela. Ayikho into esizoyikhuluma nawe mfana. Ngcono ngoba udlile. Hamba. Kodwa phela lo. Ah, sukunto engekho leyo igazi. Hawu akunabantu la. Manje silandele le ntombi yomfana. Ya, futhi silungise la.